Enkosi wethu wekhe. Enkosi wethu wekhe. Enkosi. Sikunikeza udumo. Nkulunkulu wezimangalisi. Nkulunkulu weqedwa. Nkulunkulu weziphi. The God of the Hebrews. The fighter. Nkulunkulu wethu. The fighter. Our waymaker. Nkulunkulu wethu. Nkulunkulu wamandla. Enkosi. Enkosi thina. Enkosi. Enkosi. Niwala phakathi. Sunafihla kahle. Ubaba Jehovah. Ubaba wethana mama. Masifika endlini yakho. Siyafakaza ngalamandla. Siwathestile. Siwathestile Nkosi baba. Ayingcwele. Yithi laba. Yilaba bentweba yakho. Yithi laba. Yilaba bamusa.
Adonai, Nkosi yawena, mighty warrior, mighty warrior. Go help us way. We give you honor and glory. We worship Jesus. Amen. Hallelujah. Church of the living God, our God is faithful. Our God is faithful. Uma sifana ubufakazi ebandleni lobufakazi azokwaziwa kanjani lamandla. Lamandla siwaphethe, siphethe amandla. Uma sifana ubufakazi azowaswaphi ngitsho lamandla ezagoba ukuthi zagoba siyasindiswa. Azowaswaphi
welcoming. The spirit of welcoming. Kisizwile mangena. Because if we need a spirit of welcoming, meaning His presence nyakwazi ukuyamkela and His glory. So we are Pharaoh. We are Pharaoh. Lusuku lwesithathu ibandla lesilukufa. Isitrayiniwa sibandla. Amandla yehla ngoba lesilukufa lifuna uThixo amazulu. Wafuka ngosuku lwesithathu waphula imifano wasiphula imifano wadaka manje avuka inkosi yamakhosi. We need to celebrate our God. We serve a big God. We serve a big God. Bandla ningakhathazeki ngoba siyasenyeza. Ningakhathazeki. Uyaphila. Ibandla ngeke lishiye. Singawatsho lo mazwi nangelanga elodwa. Uthi sashiya. Akasishiye. Uthi thina siyachitha njengancane kwiposition. Ngeke ambela. Ngeke. Awatsho lo mazwi awekho ezweni. Athi usishilo uthi amen. Alibonge igama lenkosi Yesu. Uvukile. We need to celebrate. Awubaba sethuze namhlanje. Uthi ngiyakwamkela ngokuthula kwenkosi uJesu. Ngiyakwamkela ngokuthula kwenkosi uJesu. Sihamba nge-weekend, sisendleleni, siyetafuleni, ukuthula. Siyetafuleni sohlala inkosi on Sunday. Take this advantage of this week. Usilungise, sikwetsheni. Sohlala itafuleni inkosi. Sohlala itafuleni inkosi. Silungise. Ukhona umakhelwane wakhe wathi umnyathela. Uthi mntaka baba wethu munye. This is the church of the living God. Uyayibona masingayibamba la ebuthini sixolelana. Si-understandana ukuthi sisemsebenzini wenkosi. Asili nanyama nakhazi. Silwane mimoya. Silwane mimoya. Silwane mimoya. Silwane mimoya. Tata wethu ngiyaxolisa. Baba wami ngiyaxolisa. Sometimes uxolisa ungonile. Kodwa ubona ukuthi sengathi my sister akekho mnandi. Akhona gogo. Alithi bogogo. Asiphela amandla esantu. Usho gogo. I love them. Bakunika iqiniso bona. Bakunika iqiniso. Engathi singathi how great thou art. Uvukile. How great thou art.
wakhe ethi kunini ufakaza ngobufakazi ngoba kudala sabazi kudala anhlali phansi inguye ophethe inkonzo service leader athi lo ufakazi kudala banyana yini ni hanana kudala akhuluma nenhliziyo yami kathi ngizofakaza ubudala bobutsha into entsha yezwe bathi ngiyotshontsha imoto khona ngizoma la akiyenzi leyo nto ngizofakaza ngithi kangintombi enethombo negazi wethu Yesu Uzoba sifunda la ukuthi uma thina sithula nobufakazi bethu hayi izwe liyabona uNkulunkulu wethu uzozizwe liyabona uNkulunkulu wethu endelelo ubufakazi bethu izwe elasizwe. I have a message from the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tis the message that will look and live. Message yathemba. Amen. Ngithanda ukuthola amazwi kolusuku lesithathu. uNkulunkulu bandla asekhaya ngimthandayo. uNkulunkulu uyazazi i-urgent prayers. Nangezo. Urgent. Esiphuthumayo. Akalindi isikhathi ngibonile. Hayi akalindi isikhathi uNkulunkulu wethu. Urgent prayers. Yaphuthuma baba, yaphuthuma. Yafohla ke. Sina sisekulo uNkulunkulu. Ungazithathi zonke angisho ukuthi sometimes umedileyile uyayazi reason ukuthi why umthandazo ke uphendula manje. Kodwa ungabintwe kuwe ukuthi hayi uzobuya phela. Musuthatha into zabanye abantu. Ngoba wazi ukuthi uyophendula kudala yini inkinga. Kungenzeka uNkulunkulu uzilungisele umuntu wakhe. Urgent prayer uyayazi uNkulunkulu. Amen. Ngicela sifunde uMikha chapter 7 verse from verse 14. Micah chapter 7 from the Lord. Hallelujah, hallelujah. It is only that you look and live. Look and live, my brother, live. Look to Jesus now. Bayathini ke abaprofeti senjoba prophet angisho laba be-ID angisho laba baba-ID hayi angibashayi bathi bekayo eyabo
sentsho thina laba sabadinga abaprofeti beqiniso abazokhomba indlela bathi babebona uba ibandla ngathi liyazanyiswa bayokhangela uThixo bayobuza bathatha into zabo zokubatha bayesensual bayobuza bathathe the effort bombathe baye phambi koThixo athi baba sengathi akuhambi kahle kale kwenze njani bayoyinkwaya ngifunde amathana incwadi kaMikha ilandela incwadi kaJona ku-Old Testament. Micah chapter 7 from verse 1. Maye kimi ngokuba nginjengokuvunwa kwezithelo zasehlobo, njengokukhothozwa komvini. Micah chapter 7 from verse 14. Umthandazo lo kaMikha, umthandazo umprofeti lona ngenxa yesizwe. Amen. Micah 7 from verse 14. Yes. Yalusa abantu bakho ngentonga yakho. Izimvu zefa lakho ezihlala zodwa ehlathini phakathi kwekameli mazaluke eBhashani nakwaGileyadi njengasezinsukwini zasendulo. Cela uthandaze mami. Sibongile uNkulunkulu wethu umuhle. Siyabonga. Hallelujah. Isla kunamandla. Niviwa umnyama. Sesikhona uNkulunkulu wethu Amen. Micah the prophet of the kingdom of Judah. Lana ku-Israel umthandazo kaMikha. Ngizofunda nangeyami version. Ma khawufundeke verse 1. Sisheshize. 14 ya. Yalusa abantu bakho ngentonga. Yalusa abantu bakho ngentonga yakho. Izimvu zefa lakho ezihlala zodwa ehlathini. Yebo, be a shepherd to your people, Lord. The people who have chosen. Sizwe sinqobo. Sizwe sakho Thixo. The real pursuit. Sizwe sakho saluse Thixo. Although they live in the wilderness, uyancenga uprofeti uthi baluseke Thixo. Although besehlathini be-wilderness bebekhe bakwazi kuqala uma ulandela kuyabonakala ukuthi balahlekelwe i-identity nokumazi uNkulunkulu wabo ukuthi unamandla kangakanani. Kuyenzeka ngenxa yothuli lendlela sinibandla kube khona izinto ezilahlekayo, sidinge ukuba sithiwe refresh, sithiwe reshape kuNkulunkulu wethu. Uthi baku-wilderness kusho ukuthi basehlane abantu bakaNkulunkulu. Kuyenzeka silibandla sizithole sisehlane, kodwa noma sisehlane i-enemy ingajabuli kakhulu. Ukhona umnikazi webandla. Ibandla linama-seasons, ibandla linama-senses. Yazi kudala leyo nto.
Liyakwazi ukutshotsha. Liyakwazi ukutshotsha lizwe sibeleka. Ibandla. Liyakwazi ukubona ibandla. The taste ukuthi ingabe seseyiyo nani. Ibandla liyakwazi. Sometimes ngolibona lithule ungacabanga ukuthi aliyizwi taste. I-taste buds zebandla zisasebenza. Liyakwazi ukwahlula uma ubona betholile ujabajaba. Batholile nje ngoba bayabona ukuthi we safuna usizo. Uthi ke although beke wilderness, there's fertile land. Fertile. La connected. Fertile ground. Fertile land. Kunohlaza. Lasikhona. Sekuthona lasikhona. We believe. We sight and we believe. Lasikhona kunohlaza kodwa kudingeka the spirit of wisdom. Asinikeze intelligence uThixo. Sibe intelligent to know izinto zikaNkulunkulu ezijulile ezidiphu. Ukuthi noma singase wilderness ukaphumule. Isizini. Nasekhaya isizini. The Church of the Living God isizini yebandla. Uzwe ngathi kuyabanda akubandi ikwisizini ezohlula leyo sizini. Musufuna ukushayika. Musufuna ukunyakazisa. Ikwisizini sonile ilinde umnikazi webandla to take over. Ibandla linamanxeba. Limanxeba ibandla likaKristu. Plead. Lithixo. Gezwi. Alikamfate. Alimasaje ngezwi. Alinikeze ithemba. Lisekhona ithemba elikhulu. Ithemba elikhulu. Cool.
uthi hlula mama uthi ke ohlula mama njengasezinsukwini zokuphuma kwakho ezweni laseGibhithe. mamela nayi indaba. Let them go. Ukhuluma ngesizwe sakhe sinqobo. The special people, special possession. Ngoba uhambe asipossess sibe abe i-personal God, thina sibe i-asset yakhe. Uthi ke ngoku let them go. Kuthi uprofethi and feed in the rich. Ukhuluma phansi. Uthi noma bebesebenza ngesithixo. There is a fertile land. Church, this is a fertile land. We need ukuthi amehlo eqondo thiwe, amehlo eqondo vulwe, so that sibone these treasures and these riches in glory through Christ. Kwathi nasiyingcebo endlini yenkosi thina laba siyingcebo asihambi siyofuna zinto ngaphandle esizweni, siyofuna imali eAmerica ngoba siyingcebo endlini. Uthi ke and feed the rich pastures. Amadlelo ahlaza, ibandla lizokhatshelwa ke manje kumadlelo ahlaza. Kukho izinto zokwenziwa nguThixo ezingekaze zenzeke, ziyeke ezenziweyo. Kunento entsha ezakwenziwa nguThixo ethathwa entsha bazobuza wena kholwa manje, khuluma, pronounce it, say it, prophesy. Don't condemn God's people. Khuluma into ezimnandi ke bandla. Nkulunkulu uzokubusisa. Nawe ubona ngathi badonsa inyawo, asikabayeki, asibambaneni. Singumzimba kaKristu, siyibandla, siyadingana. Uyamdinga lo, nami uyamdinga, siyadingana. Asibambaneni, sibe moya munye, qondo inye, ukuze uNkulunkulu esithandazo webandla enthandazayo kwi-upper room angene umnikazi webandla athi ukuthula bakube nani bengakhange bamvulele emnyango ambone sephakathi. Mamela bakuphi ibandla leli bandla kulo Israyeli wanamhlanje ithi ungayisi la. Uyazi masefuna lisebenze izwi lenzani. Sengibadothe into entsha yokuthi lapha kuma scriptures eBhayibhelini pha ukugama lami. Nje ngifake negama lami ekwaphi kwesikhathi. Ndithi personalize elizwi. Futhi anandaba ngoba alifundanga from Genesis to Revelation. Enditholile. Ngisebenzisa the sword of the spirit. Akuthi ngeke kube ngathi ufundi sendiyofika ku-Revelation. No. Ngoba uNkulunkulu ufuna kakhulume nami la ezweni la. Uthi ke bazakwenziwani bantu benkosi? Basiwa eBhashani. Indawo yengcebo. Ngehlutho Bhashani. Yila uprofeti athanda umthandazo. Sisemthandazweni manje kuvela uprofeti ngoba masisemthandazweni kufuneka kuvela uprofeti athi uThixo thus says the Lord. Njengoba sinanje uNkulunkulu basiwe Bhashani mamela kuNkulunkulu ngoba bebeyibalimana ibandla libalimana libanxeba manje uNkulunkulu ufuna ukulilapha. Akalapha
lapha eBhashani manje eGiliyadi kunebhali lapha the Baal of Gilead, spiritual Baal, self, oil, in so that natural clean. As a clean one color, ngoba ma eklinwa kuba buhlungu kukhitshwa lezi zinto zingaphathi iqhuthiswe imali kumnikazi walo ekhuphe buhlungu ebandleni lakhe ngomfuna ulithinga lingcwele. Let us be holy without fault before God, so that ubukhona bukaNkulunkulu sibuzwa, ibandla lihlanziwe, lithi ufike etafuleni libe lihlanziwe, ibandla lingcwele lingenabali. Sobashani salva yorajwa uNkulunkulu liraba umenze iraba akenzi ukuthi lijambe lokuyeba lithi phansi esithulweni uNkulunkulu ba akuthi noma lijambe manje uyafika usukuthi uyafika in your spirit usebenza inhliziyo uNkulunkulu wethu mamela kumprofeti nansi impendulo manje sejokeya la umprofeti uyothandaza nansi impendulo ebandla asifunde impendulo kaThixo esephendula uMikha uthi phendula ma 15 njengasezinsukwini zokuphuma kwakho ezweni laseGibhithe ngiyakubabonisa izimangaliso. Kusho ukuthi njengokuphuma uyambona uNkulunkulu. Our God is so kind. Noma sonke kangakanani phinda buya kasincama uNkulunkulu wethu. Church of the Living God asincama uNkulunkulu. Uphinda vele ebeke wavela ngisho simene sakho usazophinda vele. We're preaching the good news. Uthi ke ngithanda le ithi work miracles for us, Lord, as you did in the days when you brought us out of Egypt. Mamela, the nations will see. Uyabona uma se ibandla libuyele kuNkulunkulu, the nation will see. Akufudinge ukuthi sikhulume, bazobona the miracles and wonders ezenziwa uThixo, ngoba umprofeti uye wabothandazela ibandla wavela uThixo ngoba uthanda ukuthandazwa nokuncengwa. That's why kule viki sincenga his presence, sifuna bephakathi kwethu ngokukhulu kwamandla akhe avela uThixo wamazulu. They will come. Yayizwe indaba bazoke thwathwa ethwathwa. Niyazi ukuthi khona abantu besayo. Yes. Amen. Thwathwa. Amen. Are you ready? Amen. How did thwathwa for Jesus? Niyazi ukuthi khona uhlobo lwabantu oluzosijoyina la olulandwe nguThixo. Let us be ready. Ukuba nakekele bayeza bazongena la lendlule kumele uNkulunkulu wethu sithi uma simdumisa abanake sport abanethela ku-fertile land, ku-fertile ground. Ubathi babefika bafaka amandla kaThixo bathi hayibo kade sibonela kude sesiyabona uNkulunkulu wethu. Lenkosi bazobuya kwi-strongholds. Mfunda ba uyayizwa kufuneka siqhobe i-deliverance endlini yenkosi. Bazobuya kuma
strongholds basimise la manje thina sifuneka siye ku Ephesians chapter 6 verse 10 siqale sabatha zonke izikhona ngoba apha asizulwa nabo sisodwa nemimoya ebalethe kule ndawo ukuze sikhonze kahle endlini yenkosi. Funda mami 17. Hallelujah. 17. Bayabukhotha uthuli njengenyoka. Yeah. Baphuka bathuthumele njengezinto ezinabuzelayo emhlabathini. Jonga uma bengena Yeah. bazongena njengenyoka Yeah. baba yathuthumela Yeah. bazohlala nepresence of God bathuthumela uma bengena bethola ibandla limi kwiposition lembethe siyabhatha bazothola ibandla limi kwiposition lembethe sakhona umnikazi walaphi lamanxeba kufuneka silaphe laba bazongena lamanxeba. Angene njengenyoka Yesu. Yes mama. Bafike ngokuqhaqhazela kuJehova uNkulunkulu wethu besabe ngenxa yakho. Yeah. Inhle lento ukuthi siyathula ngomfakazi sizofika la izweni nayi. Yeah. Zofakaza njalo. Tazofakaza nje namhlanje. Hamba ngegama lenkosi. uRahab ngicela ukubiza ngathi ngokuyamazi manje ufuna ngakimbiza uRahab the harlot. Umthetho wakho ucabanga ukuthi usizo lwakho wena njalo uzolithola kwabakholwayo. Usizo uNkulunkulu wamazulu umehlisa igelosi kwabakholwayo sitsho wena uzosizwa abakholwayo phela. uRahab the harlot kwangena inhlobo abantu bakaNkulunkulu bangena kuRahab emzini wakhe wena uyabanukuneza. Abantu bakaNkulunkulu bangena lapho kangenwa khona. Harlot yini uNkulunkulu engcwele ebengathi niyaphila phela ngingwele akasebenzi ngendlela yethu uNkulunkulu akasebenzi ngendlela yethu uNkulunkulu. Indlela zakhe siphakamile uthatha inhlola zakhe ezohloliswa mamela uthi nansi nto uthi uRahab sizwile uyathula wena sizwile uNkulunkulu wenu nina lovula iRed Sea lowenza miracles and wonders. Sizwile bangagcina ngokuthi babona abangaphandle uNkulunkulu wethu thina siphakathi asi-acknowledge. Into ezokhuluma ngayo la faith in God, for we serve a big God. Have faith. Ibandla linethi wisdom asenze sibe ntelentele ne the right sibekhale singashiftwa yiyo yonke imimoya. Ngicela ulifundele ma encwadini kaJames 1 James 1 chapter 1 sisizovala James 1 verse 1.
verse 2 mami. Verse 2. Uyabona ke ngifuna ukuthi uyifunda ngichazele eyami ithi faith under pressure. Kusho kuyenzeka ibe under pressure. Uzova ama results uma under pressure ifaith. Funda mama. Bazalwane bami. Nqamehlele izilingo ngezilingo. Nqamehlele bandla izilingo ngezilingo bandla. The Church of the Living God. Yes mami. Anothi ukuthokoza kodwa. Uthokoze. Senje uthokoze ke. Uyamzwa uNkulunkulu. Hayi mani kumpondo sihlanjiwe lo simkhonzayo. Umpondo sihlanjiwe uNkulunkulu. Uthi sithokoze logama izilingo ama challenges ngapha nangapha uthi ishare gift. Ngicela ngifunde lapha. Consider it as a share gift, friends. When tests and challenges come at you from all sides. Consider a gift. Uyamuzwa uNkulunkulu. You know, ezinye zama spiritual blessings, forgiveness. Osithola kwi heavenly world. Benoxolo noThixo. Benoxolo nabantu. Spiritual blessing from heavenly world. Asema nazi ukuthi uvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazeka. you know that under pressure your faith life is forced into the open and shows its true colors. Umitestwa your faith iveza ini yothuke ukuthi wena umthethwa kubani. Asikakubona. Sizobona ama challenges umesevela. Uthi ayisiwo lo muntu besimbona lo. Ihambe iphotocopy kaNkulunkulu iphelelwa indawo. Iyaphelelwa indawo iphotocopy kuvele iID yakho. The original. The green book. Uma lutesto nayo indaba. Uyazi inkinga esinayo ukuthi thina umthetho wezosithanda kulana nabantu abayithuka. That's where the problem is. When it comes to the word. Uzomamela uNkulunkulu umzwile. Yazi umzwile. Afika number 2. Mafika number 2. Icebo likaNkulunkulu sekingeke manje. Ngoba manje funeka wenze ifavor lo mbonayo. Kamehlo enyama lo. Umenze ifavor. What about lo kwaziyo izinto senje the kings nenwele zabinaba. Icebo likaNkulunkulu uyazi into bana lizoba updated. If ujoyina lento umamela abantu abayithu mamela oyi-1 uthini then uNkulunkulu yazinomuse athi manje uNkulunkulu manje awushona uzoveza omunye uzokulethela umuntu right afakazele yanto kaNkulunkulu cha ay umnandi uNkulunkulu under pressure mamelake ubaba uAbraham uthi uNkulunkulu akaphume ifaith iyatestwa and ibe under pressure ngendlela emangalisayo kuzawuvela wena ke manje kuthiwa makaphume iconversion ethi ashiye
ashiye konke. Uma uzoba noNkulunkulu uKristu uhlala emva. If ufuna uhambo noThixo ushiye izinto zingame noma bezinto uzithanda kangakanani ufikile umthela wensuku ngihamba. Hamba shiya abantu emva. Hamba noNkulunkulu wakho. Ubaba Abraham uyazi uNkulunkulu mayikhuluma uyacreate yile nto siyiyo. That's why siwonishwa ngento sikhulumayo. Phela singabantwana bakaNkulunkulu and singoNkulunkulu okwezwi sizalwe ngezwi. So sikhulumiswe lonke izwi likhulumile yathi noma ubujuka liyahamba liyakwenza umsebenzi. Kusho ukuthi uthe uNkulunkulu uma athi uzobusisa and uzoba i-great nation izwi uNkulunkulu lakhangela indawo ulikhona likhiphile ke manje ngoba ufuna ukwenza umsebenzi wakhe uthi uzobe i-great nation ugugile uno-75 uno-90 bani akatholi umntwana kuthiwa great nation ibuyaphi and mthembisa nangokuthi umntwana la uzophuma kuye kuthi ukuthi izwi likaSamuel ngoba liye lisebenze nolidilivayo lisebenze nolireceivayo. So itu sisetshenziswa izwi liyasebenza nawe liyasebenza. Kanti ngesikhathi uNkulunkulu ethi athumela izwi lavele lafika kubaba uAbraham langena ekhasini lamsebenza wagain momentum wangubaba izwi kwahlala impilo izwi kaNkulunkulu kanti sokwenzela impilo izwi kaThixo sibonaphi leyo nto utsheke uzothola umntwana uzwa uMamsara apresh uMamsara sheni uthi ngoba banamntwana kungcono ubaba uAbraham angenela so ikhatha nje angenela vela angenela umuntu kathi kumzwile uNkulunkulu kodwa uma kuthi umama ayibona bandla uNkulunkulu akasithembisa ngoIshmayeli akasithembisa ngoIshmayeli usithembisa unyana wasethembiso noIshmayeli usenzele ayikosithembiso noma uphuma kuyubaba uAbraham ayikosithembiso usenzele iyamxaka enomxaka manje uya uthi ubaba Abraham uthi ifault yakhe kanjani uthi kaNkulunkulu utsheliwe kwezwi uyapenika uMamsara uyapenika ufuna umntwana uma kwenzeka intando le yakhe iyamxaka uMamsara asifunde ma buyela kuvesi lami akube nomsebenzi opheleleyo ma ukuze nibe ngabapheleleyo nabangenacala abangasweli lutho. Mamela lithele lam so don't try to get out of anything premature. Oh, yes. Thank you, Jesus. Into ngene kuyo musufuna ukuphuma premature. Let it do its work so you become mature and well developed, not in any way.
Kamama uverse 5. If ekhona oswela ukuhlakanipha, King Solomon wacela kuNkulunkulu ukuhlakanipha, wanika ongaphezulu. Okay, wanika ongaphezulu. Silibandla kumele uma sithandaza singashiya phandle the wisdom, the spirit of wisdom. Singashiya phandle the revelation knowledge of him. If you don't know what you are doing, pray to the Father. He loves to help. You will get his help. You want? Ask boldly. Boldly. With boldness. Believingly. Without any second thought. People who want their prayers are like wind-whipped waves. Don't think you are going to. No, just it's discouraging. Okwamanje. Uzohluleka. Kodwa nje ngifuna ukuyisho. Church of the Living God. This is tallest esilingweni. Ngoba ifaith iyatestwa. Uthole solo Ishmael. We need God's wisdom so that emakhaya singatholi sino Ishmael. No Ishmael abazosixaka. Kufuneka uNkulunkulu manje aphinde angene ngendaba yokuthi ithe makutestwa ukholo lwakho wangayipass itest. Usithole solo Ishmael. Church, simkholo uNkulunkulu, sithandazile, siqedile masimkholo. Sizwile ngokholo lwakho nokuthanda kwakho abantu bakaNkulunkulu. Sizwile kumthandazo wethu nobaba umfundisi wobumba ukuthi ningaphela emthandazweni wethu ngoba sizwile ngokholo lwethu. Hallelujah. Uba kwenzekile ungaphumi ungalahli ithemba. Uya mntwana, uyele ekhaya, izulu liyabisa. Uyele ekhaya. Nokukholo liyatestwa. Awuhlelanga yinto engehlela abantu bonke. Ezizinto ziyabehlela abantu bandla. Kukhona la uNkulunkulu asifuna khona silibandla. Ngosemusa.